Umntwana nje akasayi esikoleni ngoba kwenze njani? Ngicabanga ngoba ubuza umuntu oronga ngithi siyakhona. Hayi phela nawe kahle ukungiswabisa. Inkinga nina abafazi hebele. Ayisiyakhona ngithi siyova ukuthi wayingane engayi esikoleni. Umos nasebhetali ngathi abanamanzi bantu bakhelela amakani. Hey sizawuthini? Mina ngokhuluma nawe nawe ungitshele lento ongitshela yona yangizwa ukuthi ngithini. Hayi boyey wo phela. Boku ngibuka kanjani? He. So ngibani ke wena ngena? Yikhona le bantu badala. uRafiki lo uzofuna imali yakhe. Awangiboni nje lo muntu umtshela ukuthi abekho. Awuhambe Rafiki sokubona ngegrant. Wena thengile wena funa letha mali. Hamba Rafiki. Zabuya ngagrant. Kaloku sakweleta mandiya namanje. Awungiyeke Carol. Hamba bo Rafiki. Yey ubani lo uthi ihambe emzini wami? Vula. Wathi usigora sekezeni abangani bakhe nje. Kanti yini ngalo sigora wenu? Ngoba ngathi kunomuntu wesifazane lana enduthi emzini wakhe. Umama yeye. Awu sister ufike nini manje? Mamelani lana ke kuningi kumele sikhulume siketch up. Cela nihlale phansi.